Lalela. Yabona amandla emzimbeni ayakwenza nawe uyithembe nje. Uthi noma uphuma ukwazi ukudecide ukuthi ufunani. Kanti amandla omzimba ahambisana namandla engqondo. Kungakho kubalekile ukuthi umuntu nomuntu azikhethele ufuna ukwenzani. Lento ekhethelwa abantu bakini, lento ekhethelwe izihlobo zakho, lento ekhethelwa abangani bakho akusiyena yakho. Mhlazana kwaye yakho uzobona ukuthi kubaleka kanjani ukuthi uyikhethele. So that ikusasa singezoba nenkinga ethi angimazi ubaba. Lento ethi angimazi ubaba izophela mhla wona wa decide kahle. Ungabi nengane oyiphikayo nxa uthi awudecide ngawe. Right. Impilo yami bhuti kuhlangahlangene nje impilo yami ayihambi kahle angazi noma ungafunga ukuthi ngibangwa yidlozi ngoba ngithi ngiya ngapha enyangeni inyanga nayo intshela ukuthi ugogo wathwala ngami. So abantu bakubo kamawakhe nabo abayingeni ndaba ngaya kubona ngithi ngihambisa ingane unini eseshonile ngaya ngafika lapha bathi abayingeni ngoba wayithola ekuthandeni kwakhe etshwaleni bakhe angiyotshela utshwala bondla ingane. Hawu Ngabuya ke nami ngingangazi ukuthi utshwala ngizomtshela buyakhuluma n'utshwala. Ngabuya ke ngaphinda ngaqhubeka ngahlala naye nje. Phinde sinamukele-ke sinibingelele lo hlelo nolibizwa ukuthi angimazi ubaba igama lami King Sicaka ngolapha kaloqale Black Life TV. Sithokoza kakhulu ukuba nani uthando isupport. Uhlale kuyingqayizi vele nje nganza ukuthi siyabonga kakhulu. Asike lo hlelweni-ke sizwe ukuthi ubani usahambele ukhala ngani sawubona ma? Yebo sawubona bhuti. Ninjani? Ngiyaphila njani? Ngane ukuthi usiphilile ubani lo? Ayanda wakhakhumalo lo khulumayo. Uzilikazi kaMashobane Mbulazi. Yebo. Okay. Ubekwa intoni lapho? Ngize lana bhuti. Balela ukuthi ngicela ukuthi nize ningisize angibazi abazali bami. So ngicela ukuthi nize ningikhulumele nogogo wami okuyena wangikhulisa nimbuze ukuthi ungabe kahle kahle ubani abazali bami ngoba angibazi. Akafuni ukungitshela ukuthi awubani abazali bami. Okay. Ngibona usukhulile kwawena. Yebo. So wena lokho wazala nje awazi umuntu oyihlobo sakho noma mhlambe ugogo wazi ugogo kuphela. Ngazi ugogo kuphela nje mina ngazi kwamuntu oyisihlobo sami. Ubani omunye enhlana ngaphandle kwakho? Ubhuti wami umzukulu kagogo. Okay. So impilo yakho yini ekwenza uthi ufuna ukwazi abazali bakho noma ufuna ukwazi ubaba noma? Impilo yami bhuti kuhlangahlangene nje impilo yami ayihambi kahle angazi noma ungafunga ukuthi ngibangwa yidlozi ngoba ngithi ngiya ngapha enyangeni inyanga nayo intshela ukuthi ugogo wathwala ngami ingakho engithathile engenza ingane yakho ufuna ukuthwala ngami ufuna uqina ngami. Manje nje okuyimpilo yami nkosami kuhlangahlangene angithola imshado angithola imisebenzi kuningi nkosami angazi ngachaza ngithini kuningi bhuti. Uthi ugogo ngenza ukuthi wasebenza ngawo. Inyanga yasho njalo yathi kungenza ukuthi ugogo wathwala ngami. Wona sowamtshela ugogo lokho? Angazi ngimtshela ugogo lokho manje angazi ngizomqala kanjani ukuthi ngimtshele ukuthi uyena wasebenza ngami. Kodwa uyakukholwa lokho? Ngangendlela ekwenzeka ngayo ngakholwa ngoba akulungi lutho ngisengizamile kuningi akulungi lutho. So kukwenza ubona ukuthi impela ezinye izinto zenza ukuthi ngibuye ngibone ukuthi hayibo ngathi ugogo ngempela wathwala ngami ke lana. So empilweni yakho awujoli? Mangijola bhuti abahlali labantu aqede ngisho iviki. Akuhlangani. Hayi akuhlangani shema ngifuna ungasho akuhlangani. Uma ngabe ngijola naye umuntu ukuthi kusemnandi nje ngivele ngicikeke nje uyena alipheli ngisho iviki nje nginomuntu. Wena obalayo? Ngiyabadla ukuthi hayibo konke kuhamba kanjani ngathi wayihamba kanjena. Hayi impilo yami nje kahle kahle ayifani nje neyabanye abantu. So leyo nto ke ikwenza ufike ekhathini sokuthi ufuna ukwazi la odabuka khona. Yebo. Alright. So isikhathi singakanani ukhuluma nogogo ngale ndaba and manikhuluma nibeka naphi niyazwana nizwani niyacabanga? Asizwani ke nje nogogo ugogo vele angithatha ngibhekisele yingakho nje ngidecide ukuthi ngibuye ngize kunina nizongikhulumisa naye. Yebo. Mawucabanga nje uzosithatha kanjani? Phela abantu abadala namakhamera into embile ngathi. Mhlambe nina bhuti anganizwa ngoba mina kangilaleli ngoba mhlambe nje uthi ngiyingane ngiyenzeka. Yebo.
Hayi kulungile. Ake sizame sithole ukuthi sizomthola ngogogo. Mawucabanga ugogo engafika nayo bhuti. Yebo, angafika naye. All right. Asitholeke ukuthi siyabathola nibobabili siza ukuthi udaba lolu esikhuluma ngalo luhamba lifike phi. Kuyaqala ke ukuthi sibone ingqothove sikhulile ikhala ngobaba. Awu. Hayi ake samsethe lo gogo. Right speed sinamukeleke ohlelweni lethu libizwa ukuthi angimazi baba nisula isigaba sethu sokuqala sikwesesibili ke sakhetha ukuthi sibalande bonke laba okuthiwa ba amalungu omndeni kaSisi siza ukuthi udaba lihambe lafika sinogogo ke ngapha sinobhodi ngapha siqale ngogogo sabona ntombendala Yebo sawubona mntanami. ninjani Siyaphila njani? sikhona ubani ugogo Oh mina nguNomathemba waKhumalo. selekazi bhodi sibengelene Njalo ke butwana. sikhona njani mina Ngiyaphila butwana. ngana kwethu ubani Ukhule kanti ngayo kumali butwana. khuleka right niyamazi usisi la Siyamazi. alright sesicela mhlawumbe uthi fahla ngapha gogo nobhodi uthi why bela Gogo ninobhuti wami njengoba nilana ngibhalele kwe reality show ngoba bengifuna ukuthi nizilintshela ukuthi ubani abazali bami. right usuzula ke gogo usisi la uthi ubhalele ekhaya ka Black Life ukuzoza ukuthi ubani umzali wakhe and uyakuveza ukuthi niye nikhulume le ndaba naye kodwa akucaci kahle Ya uqinisile mntanami sikhulume le ndaba masisekhaya uyabuza ukuthi ngoba ubhuti wakhe unali kubo yeah unabo abazali bakhe yena kuwe futhi ubhuti wakhe uyavakasha kubo yeah yena akavakashi kanti yena ikuphi kubo kuba yes ngimphenduleke mntanami ngithi mina ikini ila ikhaya kubo kama wakho uyabona ngoba ngisuke nginqena ukuthi ngichazele into eziningi ngoba njengomntwana onempilo ecikizelayo maye kezwe into emphatha kambi kanqena nje ukulala nje isonto lonke phansi manje ngibona ukuthi ey mangichaza lento izophinda futhi imcindazele ekubeni kavele unezinto ezimcindezelayo azizwa ngabantu ngaphandle uyayibona iziphi lezo zinto akachaze ke naye uthi uyezweni kukhona okwazi yona gogo yebo ake ngizwe ngayo yiphi into okwayizwa kuphatha kahle wangitshela ukuthi uhambile waya kumuntu obonayo wafika wamtshela ukuthi umuntu obonayo mina ngathwala ngaye ngiyamsebenzisa kusho ukuthi mina kuyena sengifana njengomuntu omthakathayo kanti mina ngimkhulisile uyabona ukuthi lento othi ugogo akayazi uyayazi Yebo. waxoxela bani ubhodi Uthumthe. isithini isitori usisuka kuyakwenzakaleni lapha ekhaya bangeza uthi wena obaphathi nendawo kulezi zinto Impela bhuti umdala kuba njalo impela. Uyaphithizela lapha ekhaya. Kuba siphithiphithi sikhona impela ugogo wami usisi wami la abahlalisene kahle ngalo leqiniso leli elingavelile kahle ukuthi uzaleke kanjani kahle uqhamuka ngoba nesikhwele phela ukukhweleza kahle mhlawumbe engithi singiphatha kabuhlungu ngoba sebona mina ukuthi okay ngiya ekhayeni ngizothola ifudumalo nami futhi phinde ngithola ifudumalo ekhaya ngogogo sihlala naye impela usikhulise nje nkulu ifudumalo yothando lolu ngokuthakatha le yona lengayizwisisi kahle nami yabo yena ucabanga kanjani ukuthi uyathakatha ebesikhulise ngemfundo enhle kanje right kanje uthando nenkolo nayo yonke into lokuhle ngifunda kugogo sifunda kugogo even nama sihlala nje naye impela isa right impilo nje right kodwa ikona nje ukuthi bona bo2 abatholanga abatholanga impela ikulimaza kanjani lento ekhaya nje umndeni nje ulimaza kanje ukuhlalisa ukukhala equpha umntwana yona inkinga phela ukuthi manje sebangala ngiburef ngala ulokwazisa phela usakwazi wami sonke indala yabo sina izinto athi ngendlela ukuthi ngichaze ngendlela wesiswami yabo into leyo ukuthi manje abasaboni ngasolinye manje fanele njalo mina ngithi kanje bathanda bo2 ukuthi wami okubalekile yabo kunakona nje ukuthi ngathini ungazi ukudideka okuyikona nami ngifisa ukuthi ngathola la ukuphumula usiswami athola iqiniso abe clear so ake sizokuko yini ngempela gogo yenza ukuthi umntwana angaboni noma iliba ke labazali bakhe ngani yami ngizokuchazela lo mntwana lo uzalwa intombazane yakamakhelwane wami
la sihlala khona. All right. Le ntombazane yayiphuzela nje ihamba iphuzela iyele emathaveni iphuzela. Yakhulelwa ke lapho ke emathaveni lapho. Hayi nami ngingabona nje phela ukuthi ukhulela umntwana angazi indaba zeingane. Hayi ke kodwa ngilonguza umoyana ukuthi wadwe. Hayi kungabi into engifaka emqondweni. Yaze yazalwa ke lengane ke. Mayizelwe lengane engayifuni lontombazana. Ayishiye endlini ikhale yodwa nami ngizwe ngomakhelwane ukuthi hayibo ingane lapha kamakhelwane wakhe ivele isale yodwa ahamba ayoyiphuzela uma wayo. Hayi kanti ngelinye ilanga uzoyithatha nje ekseni ayoyibeka la ensimini yami engilima kuyona amadumbe. Ngithi ngiyotshala amadumbe ngiyafica nansi ingane inoblanketi nevesti nenapukeni. Ngime ngegeja ngithi yini yilwane zasendle yini kodwa ngoba ingane nje le iyaphila. Hayi ke ngaba umzali lapho ngayithatha ke ingane ke. Mangiyithatha ingane ngaqala kubo kwayo ngoba ngiyazi ukuthi ezihlobeni zayo. Uma wayo ngamfica ekhona wavele wathatha amanzi abilayo wangijimisa ngawo ngasizwa isihlahla engasithela ngaso athela isihlahla amanzi. Ngabona ke nami ukuthi hayi le ngane ngeke uzogcina akayemukela uzogcina eyiqini. Ngathi hayi ke uthi ke ngihlale nayo ngibe nesibindi ngiqine ngiyikhulise. Ngahlala nayo noma ngiyensimini ngangiyibelethe noma ngiyapi bengiyibelethe ibiyazi nje nayo ukuthi ugogo wami lo uma wami lo uyikho konke kumina. Ngazabalaza ngamfundisa uAyanda ngenza konke ukhona njalo uma wakhe. Eqala isikole uma wakhe ukhona hayi ke wayishonela ke washona ke. Washona hayi ke ngasala sengiqhubeka nje. Ngiqhubeka banginika kabelungu imali ye-foster care. Hayi ke ngaqhubeka ke ngamqhuba ke waze wayofika ke ka grade 12 ka matric. Waqeda. Hayi noma ngithi ngimzwela amatoho ebantwini hayi umuntu uvela ashalaze nje. Noma ngithi ngithini hayi akulungi. Manje ke usevukile ke manje ke uthi ufuna abazali bakhe ufuna yonke into kumina hayi angazi nami ke engakwenza nje ilokho ngani nami ngiyabonga. Abantu bakubo kwama wakhe nabo abayingeni indaba. Ngaya kubona ngithi ngihambisa ingane unini eseshonile ngaya ngafika lapha bathi abayingeni ngoba wayithola ekuthandeni kwakhe etshwaleni bakhe angiyotshela utshwala bondla ingane. Hawu Ngabuya ke nami ngingangazi ukuthi utshwala ngizobutshela buyakhuluma notshwala. Ngabuya ke ngaphinda ngaqhubeka ngahlala naye nje njoba kuze kube manje ke sengena ke leli demon lokuthi ke mina ngamenza ukhovu ngamthakatha ngathwala ngaye yabona. Hayi kunzima ke impela lapha ayiyona ndawo impela engingayizwa kahle. So nawe bhuti le story yasazi lo daba. Ngesoze impela ugogo wangidlela nami kancane wangidlebela nje kancane wathi even into yabantu abadala le ngangingisa kodwa ngoba nami phela ngikhulile kunaye njengomvikeli wakhe futhi yabo kufanele ngikwazi lo daba ngeke ngibone ukuthi okay asisa ngoba siphila nje siqhubeka siphila siza kanjani ngobhuti ngikwazi ukuthi le ngibone khona uhamba wrong ngahle ushawe ilento lihlambe yabo kodwa ngoba into yabantu abadala angingeneli kakhulu kuyona wena mntu kodwa ayingiphethe ngibona uyiphatha kwakhe phela ngiyabona nami yabo ukuthi impela lasebenzini engathi ukumphendula kamphenduli kahle kokile into mbendala le yabo ukugile manje ngathi uphendula naye kanje kumele ushuke siyalahlekelwa kakhulu naqala ke manje kulunga kuphike lapho sisebabili sisithandane ke manje yabo bona phela inkinga kakhulu emhlabeni lo. So gogo wena into ebenza ukuthi ungamtsheli ubusabelana bosabethi uzophatheka kabi mhlawumbe. Into eyenza ngani yami ngingamtsheli ngangisaba indlela sengiyabona ukuthi unina okwamenza ukuthi nje angamthandi
indlela ababembiza ngayo. azaleke ngayo wabona ukuthi ayikhona ingane engidlwengulwe kuyona ngizothini nje ngizokwenze njani emphakathini ayibole yona nangendlela abantu ababekhuluma ngayo ngoba abantu makukhona inkinga bakhuluma noma yini umuntu esifikile uyayisho angacabanga ukuthi la iyofika kumnikazi wayo izozwakala kabi. ngabona ukuthi ayi angalokho ngimtshela into eziningi ukuthi manje wena uzalwa lapha awuzalwa ingane yala ekhaya uyabona kwabakuningi waphela lo uzalwa intombazane yami manje uzothi ke yena ke ayi noma sekwenzakalani athi gogo mina uyangithethisa ngoba ngizalwa ingane yakhe yabo angiyekela ngivikela zonke lezo zinto yabo ukuthi azizwe ekhululekile ekhululekile esekhaya nansi indaba ke manje siyavela ukuthi ivela kanjani wonke lamagama nokulwa de kukhona phakathi kwakho nogogo usuthi inika amazwi akho kana ngoba le ntombi endala sekuyavela ukuthi iyakuthatha ongumtshingi betho bani ungena umuntu nje ongathiwa mhlawumbe khona into ethenjwayo ngayo ulahliwe kahle yakuvikela yakukhulisa yakuthanda yakubeka even though ikwazi kini kodwa iyakuvikela even today ukuthi mhlawumbe lento ingakuphatha kabi mangahle uyazi uthina kwakho kuphawula into ebenza ukuthi sixabane mina nogogo ukuthi bekatholile nento enkulu kangaka ingangitshela iqiniso kahle into ebengiyifuna mina bekuyiqiniso bengenayo inkinga nenye into manje ngeke ngamangala ukuthi kanti nobhuti wami lento uyayazi uthulile uyayazi akangitsheli so ngiyaxolisa ngifuna ukuxolisa kugogo ufuna ukukhuluma lana phela sina sama okuningi okwenziwa abantu abadala la ufanele sikunderstand sike sivikeleka la ukuzivikelwa ukuthini sikwazi ukukhula sifike nasemazingeni esatshela sibisofika kuwona ngenxa ukuthi awukho kusithibayo yabo indaba ezikanje siswami bezokulimaza ngoba ngiyakwazi siswami ukuthakathaka ngisho ukuzwela yabo hlalile nawe mina sikhule nawe yalazi udaba yabo ngiyakwazi nazi ngimphilingwana soyenza athi uyenza nje manje ubone na ukuthi hayi ayisekho right ayisekho right wabona nje uhamba usamthatha ungabuyi hamba ngokufuna futhi mina angithi abantu le sekuyimina manje phasi phezulu manje kade wena kade ugogo kade wena angithi yabo manje umthwalo lo kumina futhi yabo ngiyathanda ukuthi ngathi ungazama nje ushiya indlela noma usuzwile indaba lezi ezikanje yabo uzama ukushintsha nje indlela ukwenza ngayo wena ngoba lokho kusisiza ukusiye phambili sure yazwakala yes good khuluma ke sisi nangogogo siza ukuthi usuthini egcineni gogo ngiyaxolisa bengingazi ngikade ngikhulunyiswa yi-anger bengikhulunyiswa ngenxa yokuthi bengizwa ubuhlungu bokuthi kubuhlungu ungamazi umzali wakho xolisa futhi ukungadlulisa umndeni sodlula nalokho khululeka nje soba sami uthola nje inhliziyo phakathi ekujuleni kwakhe uyasonto gogo ukuxolela futhi kade axolele ngoba uyalazi inkinga ukuthi ubhekene nayo so zama somndeni sibambane sibumbane into eyodwa sikuseke nje lesinodlula kusona njengoba sikuseka yeah gogo amazwi akho mhlawumbe okugcina suyivala mhlawumbe sizulisa nakuyena usisi la amazwi hayi uyabona njengomuntu okholwayo akukho engingakusho kodwa yena ungijwayele kabi ukuthi aye kubantu abangamenzelanga lutho abangamkhulisanga mina ngakwazi ukuthi elahliwe ngamthatha ngamfukamela wangamenza ingane yami wayingane yami manje nje akuya ngethusile kakhulu ngempela khona ngoba ngumuntu okholwayo ngiyamxolela ngoba akakwazi abekwenza kodwa kona ke hayi bekukubi ngoba nje nasemphakathini Kunzima kunjalo ngane zakwethu kodwa ke gcineni ngoba sesikutholile sikudingayo ukuthi indaba ithini. Mhlambe ke udaba lethu silibambela ke sizwe ukuthi kuwena okuphawula lakho kuthini lapha na kwi-comment section. For today, nisala kahle siyabonga. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umngakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there Black Life?